Ameni, aleluya bazalwane. Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. UJesu Kristu uyabusa kuze kube phakade bazalwane. Kade sanigcina Nkosi yami ekhaya labafundi, siyaphila, siyakholwa nani niyaphila bazalwane. Nje kuyintokozo enkulu ukuthi siphinde sinibone bazalwane. Nkosi sasiphethe ngenceba bazalwane. So nje okuningi bazalwane ngiqamba ngiyanikhumbula kakhulu bazalwane ukuthi-ke inkosi isangithobisa kakhulu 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 isangithobisile nje lokho engingakusho bazalwane kuningi engifundisa kona kuningi nje engikhulisa kukho so nje nje efonini ngiphumile bazalwane njengoba seningangitholi kodwa nje inkosi ngisayithanda kakhulu bazalwane futhi ngisayiphilela bazalwane yilokho nje engingakusho. Kune video ke soyenza manje ubufakazi obufishane futhi umama wethu naye uthatha isinqumo sokuthi ashise izitifiketi zikaSathane. So njengoba ezoyishisa ke sizomveza ke bazalwane, uzobe sichaza ke kulezi ayichazayo kuzona mase ngoba nemvula ifuna ukuna bazalwane. So ukuze lobufakazi lobu buzohlala bubasize inkosi eholelela ukuthi basizakale ngabo. So sizoyenza ke video ke bazalwane manje nje, haleluya, sahlela, haleluya bazalwane, siyayibonga inkosi. Uzobe seyikhulumela ke echazela ukuthi kungani nje uqala eyishisa. Amen, haleluya ma. Haleluya. Amen. Ngizoshisa iy'tifiketi engazithola ku-world system embusweni obumnyama. Haleluya. Ngoba manje sengizihlukanisele uNkulunkulu, sengizophila embusweni kaNkulunkulu. Amen, haleluya. Haleluya. Amen. Sengizophila ngokwentando kaNkulunkulu. Amen, haleluya. Intando yalelizwe. Haleluya. So konke okwalelizwe ngiyakushisa, ngiyazihlukanisa nakho. Haleluya. Ngizinikela kuJesu. Amen. Okunguyena inkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Sengizobhekelelwa nguye ngakho konke engikudingayo empilweni yami. Amen. Ngazo zonke izindlela engizoba nesidingo ngazo uyena manje osozonginakekela. La ngiphethe i-certificate ye-agriculture, ngafundela ukutshala izinto uNkulunkulu angazange afundise umuntu ukutshala, kepha wasifakela konke phakathi kwethu, wamenza umuntu uNkulunkulu wabaqotho waphelela, wangashodi ngalutho. Kodwa i-system yalelizwe yasifundisa ukuthi asazi lutho ekubeni sazi konke, sinakho konke, ngithi sinokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Amen. So yiso lesitifiketi engasithola ngenkohliso, kuthiwa sengiyakwazi ukutshala kanti vele into benginayo. Sathane usithengisela into esinayo ngenxa yokuswela ulwazi, sihamba sikhokha iy'mali for izinto esinazo. So ngiyashisa namhlanje, ngiyahlukanisa. Haleluya. Haleluya. Mayibonge inkosi. Amen. Nalesi bathi merit award for best learner of the year. Haleluya. Haleluya. Certificate lezi siziphiwile, esiziphiwe embusweni obumnyama ukuthi we are the best learner, sifunda imfundo kaSathane. Singa kube bengiyithola le award ngesikhathi se-judgment of reward ekhaya ezulwini, ukuthi ngiye ngaba yini best learner of the year, ngifunde indaba zombuso kaNkulunkulu. Manje i-certificate esithi ngiyi-best learner of the year for into yala emhlabeni ephelayo. So namhlanje ngiyakushisa konke konke kwaSathane. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyibonga inkosi bazalwane. Lana ama-results waka level 4, yakushisa nakho egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Yashisa konke. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Isitifiketi. Hayi, konke kuyasha Yashisa bazalwane. konke. Siphethe uJesu bazalwane kukho konke nje, sanele masinaye bazalwane, akukho esishoda ngakho. Nama-report. Hallelujah. Hallelujah. Mayibonge inkosi bazalwane. Siyayidumisa inkosi bazalwane. Sibabaza yona bazalwane, ngayo sanele, asishodi ngalutho bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Hayi, ngempela asishodi lutho, asishodi ngalutho uma Wonke sinenkosi bazalwane. ama-qualification walelizwe ziyashisa. Yo bazalwane, mayibonge inkosi. Ama-merit certificate, Mayibonge inkosi death bazalwane. certificate siyashisa. Mayibonge inkosi. Silandela uJesu. Yena yedwa bazalwane Yena wanele. yedwa umqalisi Nomphelelisi wokukholwa wey'mpilo kwethu. zethu. Umalusi wethu osondlayo, Mayibonge inkosi. osinakekelayo. Hallelujah. Mayibonge inkosi yamakhosi. Hallelujah. Oh, siyibonga inkosi bazalwane. Nkosi iyayisebenzela, siyabonga kakhulu. Amen. Amen. Haleluya bazalwane, ngicela nje ukuyibamba lana. Siyibonga inkosi bazalwane. Yazi inkosi ithembekile ikhathi zonke, malanga yonke. Ihlezi nje isivezela ukuthi yona yodwa iyanele bazalwane. So nami bengikufunda yena ngayifoni bazalwane ukuthi hawu kanti nangaphandle kwefoni bazalwane kuyaphileka nje ukukhonza inkosi yona yodwa nje uhlale nje kuyo nje bazalwane nje kumnandi bazalwane nje lokho nje ngizokusho ukuhlala enkosini kumnandi bazalwane uhambe ngomoya ulawule yinkosi mayithi yenza ukuthi kwenze mayithi ayikuyeke ukuthi kuyeke nje bazalwane ukulalela kubalulekile kakhulu bazalwane kudlula imihlatshelo bazalwane kudlula ukunikela ukuthi unganikela kakhulu inkosi ayithokozeli zonke lezo zinto lezo bazalwane ithokozela ukuthi siyilalele mayithi asenze ukuthi sikwenze mayithi ungenzi ukuthi ungakwenzi so nje inkosi iyasifundisa usuku nosuku ukuthi ilalele bazalwane so nje ubufakazi lobu buyasijabulisa bazalwane buyasikhuthaza buyasiqinisa basenza siqhubeke sihlale enkosini kakhulu amen.